Ngenza kwethu igama lami nguThobekile ngowaKaHlongwa, ngihlala eSkepeni eNanda. Guys, ngilahlekelwe ifoni, ngibanjwe inkunzi kahle kahle. So njengoba ifoni yami ilahlekile, abantu bathatha ifoni yami bazi yonke into ngami. Njengoba nginebhizinisi ngidayisa nani bazi yonke into ngami, bafevele kumina sebazi yonke into and abantu engibaziyo. So guys, labantu baphila ngekakati, benza ifraud. Ziningi into zabo engizaziyo and ngitshengisile ukuthi ngiyabazi. Mangifona efonini yami, ifoni yami ye-answer iringe, bayi-answer bathule. Then nga-decide ukuthi okay, athi ngibatshela ukuthi ngazi yonke into ngani bafethu, ucela ningibuyisele ifoni yami ngingaze sisane kude. So bangizibe lapho. After that ngilokhu ngibasendela ama-message kahle kahle ngiwasenda enambeni yami cause on ngiwasenda ngifoni yomuntu ngicelile. Ngilokhu ngisenda ama-message okutshengisa ukuthi ngazi yonke into ngabo and I'm willing ukuthi ngikhiphe imfihlo zabo labantu cause manje bangikhandela uzunge. Kunabantu abangilandela mangiphuma naba bantu, mangenzani naba bantu. Ifoni ebengifona ngayo izolo eyakamakhelwane, ngicelile ukufoniswa, ngifonisa unamba yami, but decide ukuthi abasayi-answer cause ngibatshelile ukuthi ngiyabazi, ngababisa ngamagama, ngababizela yonke lemkhufefa abayenzayo, zonke lezi inombolo abayidala ungayibiza njengoba zinjalo, ngathi ngiyazi yonke into eniyenzayo. So emva lapho abafana benzenjani ebusuku, but decide ukuthi bafone kule number le, bathi lama message owasendayo angazi njani kwasho ukuthi angikho cause ifoni bikamakhelwane. Amakhelwane basaba bakhipha iSIM card ngoba banokuthi ama-message bengiwasenda mina ukuthreatenisha. Bengathreatenisha umuntu, ngingathreatenisha kanjani umuntu ngefoni elo ngisenda ama-message enambeni yami efonini yami? Yena lama message awabonile, uwabone kanjani? Ngoba phela bengiwasenda efonini yami. Angikwazi kwakuvula icala ngobani lo muntu kahle kahle lamagundana bewathumela iphoyisa. Angikwazi kwakuvula icala kuphi because lo muntu uyiphoyisa. Akwenzeki ukuthi sengizame yonke indawo ukuthi ngimvulele icala aqala manje, kodwa still akaboshwa. Baningi abantu babhubhisile endaweni, babhubhisile. Akukho ngisho la ngingazi khona ukuthi izinto ithatha ayifihlephi, akukho engakwazi ngabo, kodwa akekho akaboshwa, uhleze ezongaboshwa. Ngisho athi ikhona into izinto asuke ezithathile zabantu zikhomba yena, angeke azaboshwa ngoba iphoyisa. Awukwazi ngisho ngathi ufisa ukuvula icala lani, awukwazi ukumvulela icala loya muntu ngoba uyiphoyisa. Unamagundane ke ngizothini but useneqembu lamagundane elimsebenzelayo elabafana bo-Uber. Akekho ngisho yedwa engamazi igama. Ngazi yonke into, bangikhandela uzunge manje cause ngazi yonke into ngabo, uNkulunkulu wami, ngazi yonke into. And futhi ke ngiwilling ukuthi ngikhiphe indaba zabo cause vele sengiyabona ukuthi bazoqhubeka kule nto ukuthi bangilandela. Ukungilandela kwabo kungibulala kwabo cause vele bona ba-capable okwenzeni izinto eningi. Emva lapho message ziyafihleka because uyiphoyisa uGaye. Bayaboshwa abanye amagundane akhe ashesha aphume. Imoto enamacala kulula ukuthi iphume kwi-pounding ngobani? Ubaba wabo uyiphoyisa, bona bamagundane basebenzela uyise. Njengoba bentshontsha ifoni yami, mina ngisebenzisana nabantu ababaluleke kakhulu nje osesiphilile ntuli. Bengicela mangenzeka ayibone le video, ngicela ngikhiphe egroupini, emagroupini engikuwona. Ngicela uSisikhanyi oyirana laseThekwini angikhiphe emagroupini akhe yonke igroup engikuyona enokudayisa. Ngicela ningikhiphe cause labafana baphila ngefraud. Bazothatha yonke lento elapha efonini yami bayisebenzisa ukuscam abantu. Bazosebenzisa zona ukuscam abantu cause ifoni yami sebeyivulile ngepassword. Bayivula ipassword, bangena ku-WhatsApp wami, bangena kuzona zonke kahle kahle into zami manje. So noma angazi ngenza kanjani but ngiyazi sebeyithathile information, kodwa bengicela abantu ukuthi bangikhiphe emagroupini osisiphilile, noSisikhanyi,
abantu abafisa uku-oda izinto engiy'dayisa ngicela ama-oda ningaqali niwafake manje, ningenzi nje lutho. Uma kukhona umuntu ofuna imali ngenamba yami nangegama lami, ngiyacela bandla ningalingi. Ngiyokwenza ividiyo sengiyenza futhi sengisho ukuthi sengibuyelile ekusebenzeni ebhizinisini, iy'nto zami sezi-right. Okwamanje nje ngiphila ngisempini nephoyisa, isigebengu, urhaqa wephoyisa eli-corrupted namagundane alo. Ngisempini nje nabo-ke njengamanje, futhi noma bengangibulala kunandaba, bazongibulala futhi ngiyobe sengikhiphile iqiniso ngabo. Ngisazokwenza enye ividiyo ezobe isifaka amagama just in case mangifa ngazi ukuthi ekhaya vele bazoyikhipha le video, kuyobe sekusabalala yonke into ngabo, yonke into. Mina bengithule ngibuka until azangihlukumeze, angithathele ifoni yami yokusebenza ngiyiphantela. Ngamtshela ngiqale ngamonisha athi ayibuyise ifoni yami ashiye kaJaba, just because angifuni ukuthi sifikisane la ifuna ngimise khona. Ngizomfikisa-ke manje. Le nto yokuthi soxhashazwa amaphoyisa angeke kwazi, angeke uze kwazi. Mina ngikhule ngazi ukuthi iphoyisa alisebenzi ngakubo hlobo, kubalekelwa zona lezi zinto. Uma ufika lapha eNandi eMtshebheni awukwazi ukuvula icala, ngobani? Usebenza khona ubaba wabo. Ngisho ngathi uyalivula icala into yakho ayinako. Mina Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangisizwe expose liphoyisa lele ndabugebengu endzaweni lahlala kuyo. Uyasho ukuthi leliphoyisa abantu abaningi bayalade ukuthi liphoyisa ulemgunyati, liphoyisa lelisebenta nemagenge, liphila nemagenge, lenda bonke ubugebengu lungabuqabanga, but sadly akaboshwa, nothing happens to him. Lo bamtshontshela ifoni and ifoni yakhe bafuna kuscam abantu ngaye because yena wenda amabhizinisi, uthengisa nezinto. Ifoni yakhe uyibhalela ama-message bamphendule ona, they are even threatening her because abafuna le phone, bafuna kuqola abantu ngayo. So uyakhuluma lo sisi lapha ku TikTok, uyasho ukuthi usebenzisa ifoni yakamakhelwane ukuthi abhalele ifoni yakhe ma-SMS and sadly bantu bakhona bayaphendula. Please do comment your thoughts down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.